Itholakala kanjani ingcu kukhuhlana amakhofonoza wodwa? Ngicela ningichazele. Lalela ke. Lana kuhlukene kaningi. Khona njena ipipi, ubhontshisi ulipipi, uthothi isipemuzi sakho siyazwakala mawuchama uyamchamela umuntu ezwe singene phakathi. Uthothi ushefile wayilimaza lo unotwayi kodwa bakithi 2025 nisabuza imibuzo enjena. Hayi nilibela impela nizidomu zeyithumthumu ngempela. Ungazongikwatisa ngiqashukelwe na idread lami umfazi nabe sibhebhana wakotela ngedread lami liqashukile nje idread lami kumele ngithola umuntu oluhlanganisa. Baby uzovuka isikhathi bani ulungele kwemsebenzini u5 manje? U5 manje uzovuka isikhathi bani mama? Ngukwatele nje idread lami ngoba lingekho ngizwe ngathi ngiphelelwa amandla. Uyezwa mama? Ngukwatele nje ngokuqashula idread lami. Kumele ungikhokhele ngiyolubuyisela. Kumele kukhokhe wena dala lithi lisumpulwe uwe. Ngathi mina obamba amashidi musuchama ngoba musuchama uphenduka isilwane. Yabo? Anoqinisa amashidi uluma amazinyo uthi ha. Manje wena ubambelele idreadini lami usumpukile ke manje. Hey. Kanza ukuthi usihlezi sichaza lento kuyenzeka omunye uthothi na unotwayana umila intunjana endunu wena ushefile usikekile. Hawu kwakunini kuchazwa ngengcu ukuthi noma usiza umuntu onengcu ufaka ama gloves ngoba kuyokwenzeka ukuthi ulimele unemncisha nje. Hey wesisi adlali yabo indaba yakho fuseke nje indaba yakho. Mina ngizwa nodomoroza beyidomu umuntu emhle kanje na umbuka uzuyisitufuza uyisidomu sesidinda ibala sesiqinti. Ha kahleni nini kwakunini kuchazwa kanti uthi ama gloves lana agqokelwana ani lapho menibhixana kuphuma ama juices noma wena ingqozi yakhe yoma iligabade iligabade yoma ukhipha ama juices umubhebha wena athi ukwehla lawo ma juices nishintsha nama juices. Hey khona ingane eli2K yangapha emahlabathini ngisesolundi ingane ke yangibuka yangifensa kwakunomngane wami ufikile ekhuma lo decorateayo ngiphelezele yena ke yo decorator komnye umcimbi. Masifika lengane ihamba noantwayo uhamba ngemoto yena ubolekisa ngezitsha wenza catering. Engane lokhu ngisale emuva i2K la solundi. Hey ulundi netheku my ngiyabonga mina. Engane lokhu ngilandela ke ngiyogezitsha ke emaplate asephelile okuphakela abantu ke ngikhuthele ke mina kupheka ngikuthanda impela kodwa ukugezitsha nokuthi abantu nje babe right. Ngiyabona amaplate asephelile sekusangene abantu balambile ngihambe ngiphuthume ngiyogeza ke izitsha lezi ukuthi yazini kube kuphakwa. Hayi ingane yangilandela mangigezitsha mase kuqoqe indwangu la ngikhona nje yavu ngizwe kahle uyangifuna nomdala wakho ngisabawela ithi yebo. Ngithi uzokuphepha wena ithi anginankinga ngifuna kona. Hayibo hayi sishintshane ngeinamba ke nengane hawu i2K. Hey shintshane ngenamba ke nezingane ke lena ke hayi kube mnandi izingivakashele. Mingivakashela ingane hayi ngiyakutshela wena kuba ungaphezulu coffee tiye cha kube mnandi. Hey after 2 days ngizwe ngincinzelwa ngizwe mangichama ngathi awema umchamo uyashisa ngathi ngafaka ucingo ngihwaye ngalo ngihwaye. Hey mina ngiyazi letho mina kangihlali ke ingqanza kwethu nento engayitholi kahle ngiphuthume eclinic kuthiwa woza nendodo obulele nayo lento uyithole kulo nginayi kahleni mina ngiyindodo omgunyathe bengilele nentombazana ingane kuthiwa woza naye phela sokulapha ubuyolala naye ulokubuya woza naye ngihambe ngiyomsho hey wena uyagula sick wena thiwa eclinic asize sobabili sizolashwa sobabili.
hey uma ngichama ukuthi ngibambelele ngamabonda hey kubuhlungu kuyashisa umchamo uyashisa kuyababa ngathi ngingafaka into ngathi ngingafaka into hey yathi ngani bana ngikwa lapho angiyi phuma nje kimi hey kanti intshontshe newashi lomfazi hayibo ngafunda lapho cha kuyagulwa ngempela lapho ke nganginganatwa nje kwashintsha nawo namajuices lawo esewasichama ipemzi lezi ngathi ubani lokho kuyizingane angifunde mina lokho kuyizingane ngengidede uyabona umuntu ontanga wami 39 years 40 45 nje kuyaphansi angufuni lezo zinja lezo angufuni kunamadrama amaningi lezo zinto lezo ufuna 46 kuya ku 60 kodwa u60 alright phela we nkosami khona uzo offendeka ke le nkulumo yami le ish ngenza kwethu akiwe nekliniki bantu besimame anithandi ukuyosheka umdlavuza nkosi yami ake niyosheka umdlavuza phela ngiyanicela zinsha hawu nimgodoyi funa ukuthi usibelethe uzosiphela impela wesabadlongulwa bebancane hamba osheka umdlavuza uthothi umlomo wesibelethe unenkinga nihambisa izingane ziyogoma for igonorrhea angazi noma kwathiwa from 8 years noma from baningane zesifazane ziyogoma ngoba izingane zithi meyiqoma uthothi umuntu uqoma umuntu omdala kunaye bese mfakela isifo seyinsumpa thwa yonke ingane yentombazana iyogoma wena ungezwisisa nje clinic yangakini ukuthi iyiphi age ake nithande nganza kwethu ningayisabi iclinic uma ngabe uthi inesi liyakuchenengura likuphendulisa noma kanjani likuthethisa lene uli DVD unginike ngidile nalo nani manesi ngambabaza umuntu hawu umncane kangaka sune drop uthi nje ayikhamtana musemncane uyiphathe kahle uzama ukuthi kungaphindi uthole lento ngoba usemncane uyabona umtshele kahle ngeorder hayi ukuthi umethuse ezesaba ukuye eclinic ngiyanicela nganza kwethu engiyanithanda nezo bye. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. This is Uzwane Gcembi lapha ku TikTok speaking about tindlela letiningi tokuthi abona ezibantu laba ama lesbian bathola kanjani sandulela ngqulazi. So someone commented in one of her videos abuda ukuthi bayithola njani bona ingculazi phela njengobe siyade ukuthi inkonzo yabe bayenda njani. So she was responding to that lady lobekabuda laphana asho ukuthi ubutamsangano nje ubutindo lefile nje because it's 2025 everyone should know this by now ukuthi itholakala njani ingculazi kubantu labalalana ngebulili lobufanako. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.